Sanibonani guys, sanibonani. Welcome back to my channel. Welcome back to Mkosini Philile. Ngiyabonga kakhulu guys for coming. Thank you so much for tuning in. So mangaba ka subscribe you guys, please do consider subscribing. Ungaphuthela izindaba subscribe, ulike video, share video as well. Busu yabeka le notification bell yakho on sicela ka subscribe. Put that notification bell on ukwenzela ukuthi njalo nje mangabe siya upload and then you get notified, okay? So, kule video ngithanda sikhulume ngoBhebhisode Dumo you guys. I think uBhebhisode Dumo she's still going through a lot lentombazana you guys. Yazi ukuthi ilentombazana eyayishada noMampintsha uMandla Maphumulo ongasekhoyo wadlula emhlabeni. Kuningi ngathi ngoBhebhisode Dumo you guys. I think uMampintsha utshone it's been like umnyaka mhlambe onezinyanga, maybe process 2 years but not really, maybe 1 year some months into kanjalo guys. Mandla Mampintsha Maphumulo wayelilungu le Big Nas nabo Tira nabo other guy, I forgot his name whatever, but anyways you guys, uMampintsha ubengumculi and bebesebenza bonke futhi benoBhebhisode Dumo inkosikazi yakhe you guys. We know ukuthi girl, she is a dancer, she's a performer and into kanjalo naye ke ubeziculela yedwa enamantombazana akhe jayivela into kanjalo you guys. So yeah, I mean kuningi ngakusho ngoBhebhisode Dumo. I mean ngubani ongataka amazi uBhebhisode Dumo? Come on guys. So nokuthi nje babeshadile benoMampintsha nokuthi Mampintsha swadlula emhlabeni konke lokho siyakwazi guys, but into engingayo kule video is the fact that I think ukuthi uBhebhisode Dumo akakadluli kuyo yonke le ndaba kaMampintsha yokudlula kaMampintsha emhlabeni. Remember what happened during the funeral and everything else you guys. Kwakuningi abantu bethi uyayiqinisa uBhebhisode Dumo, simbone jive performer even just afa omncwaba, abantu bethi hayibo awuzilelini indoda yakho. Kwakuningi you guys. I don't want us to go there, but anyways I think yena ngempela akakaheli you guys. Kusasekhona ubuhlungu ever since indoda yakhe yashona, unokuthi amkhumbule azakhale. So engikubonile before emalangeni bekukhulunywa ngokuthi uaccuser uKabza De Small ukuthi ubambelele ku music kaMampintsha, uthi yena kunamaculo kaMampintsha ayenza Mampintsha before ashona. So uKabza De Small bayenza bonke I guess, and then akafuna ukwa release lawo maculo. Uthi why ebambelele kumculo wendoda yakhe, is either uyamnikeza lo mculo aw release yena under uMampintsha something like that, or else uya release lawo maculo lawo because uthi why ebambelele emculweni wendoda yakhe, something like that you guys. Ngase ngiyabona futhi lo indaba engizoya kulo we kade engathi nje uyenza ivoice note iya kuMampintsha, wazi wamfonela nje ithi call declined. Yazini I think nje kudingeka ukuthi athathe isikhathi sokuphola because wow, imagine nje umuntu afonele umuntu ongasekhoyo, azame nje ukufonela ifone yakhe ingangeni ithi call declined. Kusho ukuthi lo muntu lo usuke you guys akukadluli kuyena you guys I think. But anyways asiye kulesi story esaqala ngifuna ukukhuluma ngaso. Bathe uGqom artist uBhebhisode Dumo demanded access to her late husband Mampintsha's music he made before he died. The Wololo hitmaker called out amapiano star uKabza De Small for holding on to the music he did with her late husband and not releasing it. uKabza De Small then now defended himself, saying that he has a lot of songs that haven't been released as yet, and Mampintsha is one of those, as he is still waiting for the right time to drop those songs, something like that you guys. So angazi ukuthi bazoyipheza kanjani leyo. uBhebhisode Dumo uthi release my husband's music or else give me my husband's music, then I'll see what I'll do about it. So yeah, yona nto you guys engibonile laphana ngoBhebs ebhize ekhale uKabza De Small ubambelele emaculweni wendoda yakhe. So then ngenza leyo video yo why ngikhuluma ngisheshe, ngenza leyo video and then mangivuke ekseni ngabona laphana uBhebhisode Dumo epostile ka Instagram, right? Waposta nje lana I think audio le you guys. She actually tried calling him, as you can see ngizolahlela ku screen sami ilena ilokungani. She actually tried ukumfonela, wazama ukumfonela ithi call failed, as you can see, and then wase mthumela leya voice note you guys. So mhlambe asiye kuleyo voice note sizothi sesibuya back you guys, sesimamelile leyo voice note. Ube khuluma noMampintsha ongasekhoyo futhi ube khala and yo kuningi you guys, sizobuya back simamele kancane. Ngifuna wazi one thing, ngiyakuthanda ngiyakuhlezi ngikuthanda. Ngiyakuthanda mabhebeza.
ngiyazi awuthanda ukuthi ngigale kodwa ngiyangithanda kodwa ngiyakuthanda. Yeah, ngiyakuthanda yazi. Hayi, ngiyazi ngeze ngeze uyizwa le voice note kodwa as you can hear you guys kuleya audio ukuthi ukhuluma nendoda yakhe ngasekho uyamtshela ukuthi uyamthanda nje nokuthi uthi ngiyazi ukuthi ngeke uzuyimamele le audio and nje ngiyazi ukuthi futhi awuthandi ukuthi ngikhale. Ayikuningi you guys bese kuba nama celebrities kabe commentile lapha under her post you guys kunabo Simzingema siyazi ukuthi Simzingema naye washonela umkakhe you guys wamduduza lapha naye echaza ngiyakhe naye experience nokuthi kwamthatha isikhathi eside kangakanani siyazi ukuthi manje ukwenye i relationship and uthi lo myena naye manje unokuthi ashwa ati ungakhuluma ngakho kimi mangabe you want to talk about it but then akakwazi kumele amhloniphe something like that nguSimphiwe Ngema loyo. Bakhona ke ama celebrities lapha nathi bekhuluma bethi uRefile Modisela uthi let no one ever rush your healing and how you heal God cover you with love sis and ngizokhetha you guys lawo angathi abanye bethu uThixo abe nawe sis mina Dlamini athi ukuzwile my love okusho ukuthi uMampintsha umzwile. For me I was saying ukuthi ngiyazi ukuthi umzwile ugazi okubhlungu ukuthi ngeke azamphendule I mean for her to even call ukhumbula umuntu nje kuze kuthi mfonele ucabanga ukuthi mhlawumbe uzoyiphendula ifoni angayiphenduli iyona into uBhebsod umadlula kuyo you guys. Ngibonile abanye kade bemgxeka ngokuthi hey ubephuzile bebhemi lasazi you guys we never know. Okusalayo uyamkhumbula either uphuzile or ubhemile okusalayo kusho ukuthi phela kuthiwe drunken man never lies which means usuke emkhumbuleke kwangempela lapho agcine semfonela acabanga ukuthi mhlawumbe uzoliphendula ucingo agcine sethumela nama recording ungazi uyongosami like I feel like it's just a lot makuza kuBhebsod you guys mbona ngathi ngempela she's going through a lot and I feel sorry for her. Ngiyamdabukela kakhulu you guys. And then someone said shame she's going through a lot and we must allow her, this can't be easy, may God grace locate him. And then omunye wathi it's okay not to be okay babes, take your time to heal. And someone said the pain doesn't go away, I lost my mother in 2004 but nanamhla I still cry. Baningi ama celebrities azile ngaphansi kweposter kaBhebsod Dumo singeke siye kuwo wonke you guys. So yeah man you guys that shows ukuthi uBhebsod Dumo yeah. So what shook me is actually her trying to call him. Yabona lapha namayithi call declined ubezama ukuyifonela. Wabuye wathumela irecording you hayi cha bandla. Yeah kuningi you guys I feel like angazi I feel like she's going through a lot. Akakapholi you guys ngiyazi ukuyothatha isikhathi but yeah ne the fact that she made a call to him and actually sent a voice note to her late husband iyangishoka leyo nto but anyways angazi ivideo yami ngisikhulume nje ngokuthi I think uBhebsod Dumo is still going through a lot. Ufuna amaculo ke omyeni wakhe areleasiwe ngoKepsa the Small uthi why ebambelele kuwo you guys. And then this fact that nje ukuthi besenza ama calls to Mampintsha I just feel like girl angazi kungenza wani ukuze adlule kulento angazi guys. Bakhona ngomncwabo kaMampintsha bathi uBhebsod Dumo ubonakala strong uba namagigi after umncwabe ngathi nje akanandaba noMampintsha. Wayinendaba you guys abanye bathi ziningi indlela zokuthi umuntu agrieve mhlambe wayezama ukulibala ngayo yonke into but yabona ukuthi akulibaleki you guys I guess akulibaleki akayinikeza isikhathi nje ugirl azame lokho nalokho athola usizo la ngalithola khona and yeah maybe in due time uzoba right angazi. Thank you so much for watching this video. Like, subscribe before phuma kuyona sizobuya sihlangane futhi ku video elandelayo. Bye.